Imeko isemaxongo eThekwini kwaye emini bekunqabene sonka sembala kungoku nje kukwisakhiwo esifutha amalangatye. Intatheli zethu uVusi Khumalo kunye nosokhamera uNdabezinhle Khumalo bajikeleza kumbindi wesixeko saseThekwini ngoku sithethayo. Mntungwa masiziphose kunintambo nisazise qhubeka ntoni eThekwini ngokuhlwanje. Yebo kunjalo singathi nje iTheku lonke lisibekelwe yifu elimnyama ngenxa yokusha ubuhanguhangu beyitolo lapha ekhona eThekwini enkabeni yedolobha ke sibala umgwaqo lo obizwa ngoMonti Naika obuwaziyo ngaphambilini ngokuthi uPine Street umgwaqo lo ohambisana kanjalo noWest Street ukona umgwaqo omkhulukazi lapha eThekwini. Kodwa ke nje manje silapha nje sibona icishamlilo efike ngokuphazima kweso ngenxa yokusha ubuhanguhangu bukhona lana kushake ibhilidi ke leli lithole itolo eziningane ehlanganisa phakathi uGinger International bese kuzoba uPep nesitolo esibizwa ngoAckermans ngaphezulu. Kodwa isitolo esisona esikhulu kakhulu isitolo uWoolworths okuyisona esakhelene nalezi zitolo. Kodwa isitolo ekuyisona esithinte kakhulu lesi esidayisa impahla esibizwa ngoGinger International okuyizimpahla ezokugqoka kakhulukazi ezabafana icathulo nokunye. Esingakusho ke lathi asikakuthola ukuthi ngobani abashisile kodwa ngesikhathi sifika la sibuzile kwathiwa kukhona igroup yabafana abancane okuyibona abashisile. Esingasazi ke inhloso yokuthi bashise kodwa okungenzeka abanye bathi ke okungenzeka bafike kuvele kuvale ngendlela ukuthi akuvuleki base benhloso yabo ukuthi bacekele nje phansi. Kodwa ke sinezinye izakhamuzi khona lapha emafletini eThekwini ukuthi bancikele nayo le ndawo eshile. Usisi uzositshela nje afushana ukuthi yena uzizwa enjani ngokuthi wakhelene nayo le ndawo eshile. Igama lami nginomfundo Dlamini. Ngizizwa ngithukile kakhulu angiboni nokuthi kuyolaleka ebusuku ngenxa yalesimo esila ngoba ibhilidi engihlala kulo liseduze kwala okusha khona. Kodwa sithemba ukuthi abecishalile bazokwenza ngokusemandleni ukuthi siphephe. Ngiyabonga. Siyabonga. Yebo kunjalo ake ngisuke nje ngaphandle ukuze uzakwezila uNdabezinhle Khumalo anitshengise kabanzi leli bhilidi okuyilona esikhuluma ngalo njengamanje njengoba ubona icishamlilo ziyazama bese kushake i-second floor kade kuqale lapha ngaphansi njengamanje basebhizi basematasa bazama ukuthi bawucishe umlilo futhi kuyabonakala ukuthi hayi bazokwazi ukunqoba ngendlela abaningi ngayo kufike icishamlilo ngathi imoto eziwu4 njengamanje ekhona kanjalo nezamaphoyisa ezikhona la kodwa kuyabonakala ukuthi bazokwazi ukuthi bawunqobe lo mlilo okhona lapha. Siwabonile ke namasosha ambalwa lapha ngaphakathi nakuba abengekho ngqo lapha kuMonti Naika kodwa bekade khona epatroller ngalapha kuWest Street. Asibuyele kunina ke nje manje zonke intambo sibuyisele kunina. Siyabonga kakhulu.